7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business isintu, nazo zonke indaba zabasha. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Okay, uzwa umuntu ekhala about obstacles ezivimbe impilo yakhe, and ngokwesintu uthola ukuthi nje only to find out into nje kwazi ukuthi ke ilungiseke. Wa give you ithuba to get clarity on your concern ngokuthinta kakhulu ke isintu. Hlola ke live ukwazi uthole isixazululo enkingeni yakho. Uzespect ngabe kuhamba nje kanjani. If khona inkinga khona isikhathi ke sokuthi manje ukwazi ukuthi ukusihlolele live, and I will now be joined by Dr. Mkhulu Fakazi Mlaba, a cultural expert as well as a traditional expert. Mkhulu Fakazi Mlaba, welcome on Gagas. Angiqale ngibonge kakhulu ithuba lokuthi ngibe kanye nani namhlanje. Ngicela ukubingelela e-studio, ngibingelela kuwena Menelisi, bese ngibingelela abalaleli bonke emakhaya sanibonana ebusuku. Yongele xiba kuyazwakala kakhulu. Mlaba, question nje zoba nayo, how best one can tell ukuthi ke ukuhlola kuvukeleka ukuthinta kakhulu indaba ethindabe izimo zeimali. Ikuphi lapho ngasho khona njengamanje kunesimo njengaba mavukane noma umuntu okhona okwazi ukuthi ke ehlole ngendlela, noma nomuntu oyishayela amachansi, ubona ngani ukuthi this person uyena ngqo akathatha amachansi? Ngiyabonga ukuthi ulithinte lolu daba ngoba uma Menelisi ungabheka kakhulu wethu einkundleni zokuxhumana, abantu balimele belinyazwa thina abaprofeti, belinyazwa yithina inyanga. Angisho ukuthi ngingcono kube ngathi ngiyagabisa, kodwa ngihlale ngithi umuntu umezophuma yohlola emzini womuntu akakhulume phela netho lakhe ukuthi ngiyaphuma ngibheke kuphi ukuze engahlangabezani nezimbila yithutha, agcine athathe into ongesiyona. Uyazi ukuthi imbokandwande uma ngisuke la mina ngathi ngiyohlola ukuthi inkomo zibulawa yini la ekhaya, inyanga ehlolayo izofika ithi mawungena nje ithi wena mfo uze nenkomo ezifaye ekhaya ngenxa yesizathu esithize nesithize iyahlola leyo nyanga. Kodwa uma nje uvela usuku ihambela uthola lonke utavatava, ugcina ungasamboni umuntu okuyena nomuntu ongesiye. Okubhlungu lokho mfethu ukuthi akubonakala ukuthi umprofeti wangampela lo noma akusiye, ngoba unezinto ezingamatemu. Aqhamuke nje umprofeti athi wazalwa embethe, wawungekho mhla uzalwa awazi lutho, umama wakho wazi, ugcina uyombula ingubo kanti wenza into ongesiyona. So akulula ukubonakala, kodwa indlela yokusizakala komuntu bika ukuthi uyaphuma uyakwamlaba uhambela into ethize. Uma lento ibikile lapha yafika yavela kwamlaba, qhubeka nomlaba. Uma ifika ingavelanga kusho ukuthi ubuhamba wedwa, ithonga likuphekezelanga lapho ubuya khona. So you're saying there must be a reason before uqale ungabuya kumlaba uyohlola, not ukuthi nje umuntu eqale ekutshele zonke izinto lezi ayikhona. Abangashiswa imali abantu bavele beshiswa imali ethi isafuna ukuyohlola nje. Ibinto yoyihlolela kubalekile ukuthi ibe khona into eyisizathu ngiyohlolela into ethi sengaqhamuka okunye, kodwa inqubo nje uma kuqhamukile lokho obukubukela ekhaya. 0861596596 ngithatha ama calls akho. I'm joined by uDokotela Mkhulu Fakazi Mlaba, uzokwazi ukuhlolele live if kukhona okukhathazayo nokukhona. But ke usukushila ukuthi there must be a reason before uyohlola. Akwasibheke ukuthi ke kukhona in just nje ukuthi uyohlola isimo ke okumele ube kusona, ngabe kumele ube sober, ube in a private space njalo njalo, isiphi isimo okumele ube kusona? Alright, impela uma uphuma ukuhlola hlambuluka, awukwazi ukuthi ungavele kadulele nesoka lakho bese uthi uyaphuma uyahamba uyohlola, ngoba lokho kuzokwenza ukuthi noma uhlolelwa ugcine ubonakala izinto zalowo wamuntu, ngoba kadulele nalowo wamuntu. Awukwazi ukuvela usuke nje noma ikuphi, noma uyiphuzela utshwala, noma uyisukela emzini nomuntu kade kunomsebenzi bese uthi uyohlola, kuyofike kuvela inkinga zakulomuzo osuka kuona kade kunomsebenzi kuona. So yiba umuntu nje osuke
engenalutho eyiphilela alale ethandazila lale ecelile ukuthi ngizovuka ngephi uhamba ungakazi uthinte lutho uzuyofika la ophinde uzofika uhlolelwe khona ukuze uzothola into oyifunayo kodwa uma uzohamba nje uyiphuzela utshwala noma kade ulele kwezinye indawo uzofika kuvela inkinga zala usuka khona ngoba umoya uphephetha la uthanda khona futhi kakhulukazi udonsa inkinga zensila le osukuza nayo ngaleso sikhathi leso. You speaking of utshwala, what about the traditional beer nje ngoba ku September kwe cultural man now kade kunomcimbi khona utshwala lo besitho besizulu bona bunjani nemkhulu umlaba fakazi? Utshwala besizulu kutshwa kwabantu abadala yebo noma ngabe kuthusa uyeza uyohlola awukwazi kodwa uze usuze ukuthi I'm drunk ngempela na usuzohlola akukwazi kodwa ungakhona ukuyiqhabulela nje ngoba kwakuwusiko ukuthi umuntu aqhabule sasingaphuzela ukuthi size sidakwe siwe phansi kodwa kwakuwusiko ukuthi umuntu wayeqhabula nje ukhamba lezulu kwakusho ukuthi ukhothwa amathongo noma amadlozi la ekhaya. I'm taking ama calls akho ku 0861596596. This is Indaba Yesintu with Umenelisi Ndwandwe, and this evening I'm standing in for Alex Mtian. I'm joined by Dr. Mkhulu Fakazi Mlaba. I'm now taking Unathi Ngcobo Semlazi. Nathi, welcome on Kakasa. So unibona? Hamba kahle? Sir. Yes, yes Nathi, if you can just move a bit so that ukwazi uzwakale kahle. Sure Nathi, just shift nje kabili amagxatha amabili so that ukwazi uzwakale. Ngicabanga ukuthi ngiyazwakala manje. Sure mfethu akusizwe ukhona udokotela Umkhulu Fakazi Mlaba. Ngicela umkhulu lapho angibhekele kakhulukazi isimo sami semoya ngoba yona engihlupha kakhulu manje sengihamba indawo eningi ngingalithola usizo. Nathi ngiyathemba ukuthi siyatholana mfowethu. Yes ngiyakuzwa. Yeah uMunathi ethu uyakhala ukhala ngesimo sakhe semimoya. Lethi izwi likaNkuluNkulu kimi kube ngathi lo mnumzane ngabe samthandazisa kakhulu ngoba nami ngizwile ukuthi ukhathazekile njengomuntu osabathe uthinta lapha kodwa izinto ayilungi. Ngibone mayethu uphakamisa lokho abathi amagobongo ngabona kuqhamuka umuntu oyisalukazi wafike wawakhahlela wawachitha wathi kimi umoya oyingcwele nathi kunento ephakama njengengelozi yamanzi gelekeqe kube ngathi wena ngangiqala ngufunisa ijazi elinombala oyelo laphinde laba umbala lo blue wathi kimi uJehova wasezulwini bese sihambisa endaweni lengamanzi ngoba kunempi evuka phezulu kwesimo sento eyimimoya ngoba le moya kuthiwa uphume nayo esiswini sika mama wakho umama wakho kwakufanele alungise izinto ezithile ezithinta isimo sento eyimimoya manje le moya ndoda igcina isikudalela isinyama nesigcwagcwa bese kube ngazuthi inhlanhla yakho uyagatshiselwa ngayo ngoba inhlanhla nayo iyaqhamuka kodwa mase kufanele uyibambe ngezandla zakho ngazi ukuthi iyachitheka manje ngizwa kuphakama indaba yamanzi wathi wena hayi khona ngibuya khona emanzini lathi izwi likaNkuluNkulu asiqale nendaweni eyihlane lasentabeni sikhuluke ngamakhandlela amathathu limhlophe liyelo liblue bese sidilikela emanzini kunento engibona ugcina ubuya nayo kodwa ezohamba ithinta indaba yembuzi emhlophe kube ngathi wena ngasiyomukela isimo seyithunywa zakho mawuthi wena uphakamisa indaba yeyithunywa zivuka lento okungcola phakathi kube ngathi singaqala sigeze ithunywa kuwena egazini awuphendule kancane nathi hayi ushaya khona mkhulu so konke ukusho umkhulu uyavumelana nawe yeah sengihambe kakhulu amanzi owegobongo ngathi ngiyazama kwabukuthi kwaba kwangalunga ukuthi inafi isikhathi sinje kodwa ngibone kuqhamuka umuntu omdala wafika walikhahlela igobongo kuthiwa wena kunengelozi yokukhuleka gelekeqe yamanzi nje yabona mawungathola umuntu ngoba ngize ngakubona uyongena endaweni eyisonto laseZayoni kwangathi kuqhamuka omunye ufaka ingubo eumNazaretha kwangathi kuyabangiswana hamba mfowethu uyofuna ibandla eliZayoni Sabatha ufike ungene kulo ukhulekelwe bese uyanikela ungawashila amakhandlela amathathu ubuye ukhuleke ngawo kuzovuleka lento okufanele ivuleke mawulele ebusuku ngoba kukhona into esibonakala ingathi ivala isimo sento eyimibono ngendaba yezithunywa zakho ake sibambe lapho nathi uyamthola la umkhulu Fakazi
ngiyamthola kahle uthi ithunywa kahle hle nefaka ngiyilungise indaba yethunywa ngikhohle indaba zamagobongo. Sure, nathi kuhle ukuthi uyakwazi ke uyithole. Ngithatha ama calls akho la ku 0861596596. Khumbule towards the end of the show umkhulu uFakazi Mlaba uzokwazi eshiye nama contacts akhe. Ngithatha kumbuyiselo achonqa usemlazi. Mbuyiselo, welcome Nkakazi. Ngiyabingelela Menelisi ngiyafuna ngibingelele noDokotela. Uhamba kahle? Hayi kuyancengeka futhi akukho ngabe sidlala ngoNkulunkulu. Sure, awukhulume nomkhulu Fakazi Mlaba. Yebo. Gambushe. Yebo. Uthini Gambushe? Ngingathanda ukuthi ungibhekele la mkhulu ngoba angihlukile kakhulu nokwethu ophumayo ngoba kunalesimo njalo sokuthi ngithi mangenza izinto zami besithiwa nginabantu abadala umuntu okufuze ukube mhlambe uyathwasa uza in kodwa kuningi sengikuzamile empilweni ngithi ngizama ukuthi ngiqondise leso simo nasekhaya ngazama ukuthi mhlambe ngizama ukuyilungisa mina kodwa kubukeke ngazathi akukho okulungayo ngoba ayingishe enganeni ngicina sebona izinto engathi noma ngithi ngiyabhekelela izinto ngiyakha akwakheki. Mkhulu Fakazi Mlaba. Gambushe uyazi indoda mawulokhu uthwalanda kube ngathi ngingathwala izandla ekhanda ngikhala isililo ndoda ngempilo yakho. Ngikubona ndoda usabathe uyatibula uyaphambili ngempilo kodwa impilo ihamba bese ikujikela endleleni kwasana uzugcina uzudideka ukuthi uzothathana uhlanganise nani. Wathi umoya oyingcwele wasezulwini kunomuntu omdala umama wakho okuzalayo owayethi gogo kuwe owukhokhokazi wakho. Uthi kimi lo muntu omdala kade wena ekuvikela izimpi ekulwela ngoba wena kuke kwahlangana abantu ngegama lakho wakhandelwa itulo kodwa lo gogo wafike wayichitha lempilo okhikhwezwa phezukwempilo yakho. Namanje uma ulokhu uthi uyakhuluma ngikubona ugobhoza into engathi ligazi njengomuntu ongehlelwa ngumshophi kuthiwa wena ungene engozini yemoto noma ubulewe ngabantu. Hamba ndoda ufuna inansuko lemhlophe bese ufuna amakhandlela ayisikhombisa bese uye kuseni endaweni yasolwandle ufike uphahlele lo gogo ucelele lo gogo ngoba umbalo njani Dokotela Mkhulu Fakazi Mlaba umbalo njani umakhandlela? Amakhandlela abemhlophe abeyisikhombisa angabi nambala. Uma senzela lo gogo ngoba uma ilokho etuthinta izinto zakhe zinganyakazi kuyonakala esidalweni sakubo kubo kayise bathakathana bodwa banukana bodwa kunenhlambuluko nezinto ezindala. Manje kubuya kube ngathi uzolelwa ngamathuzi ngathi namleka kanjani amathuzi akubo kayise ngoba lo mntwana wembathwa kakhulu izingelozi zasekhaya khonina kwathi umoya ingcwele kunamakhehla empi asuke esibongweni sakubo bese egcina zomkhozela impilo lo uzogcina efunwa ngabantu engenaqala ukuthi uwenza ukuthi engonanga lutho. Hamba uyogeza lensila mfowethu bese uphakamisa lo gogo wasekhaya khonyoko. Mawulokhu uthi wena kuthiwa thwasa mina ngibona indwangu eyinjiti kwathiwa ifake ngaphansi komqamelo ngathi sifakelana wathi umoya ingcwele injani indwangu Dokotela Mkhulu Fakazi Mlaba? Injiti khona indwangu ethiwa injiti uzoyazi le ndwangu ethiwa injiti engibone ifaka ngaphansi komqamelo mayelala. Kukhona into zakho okufuna lesibambe lo mfowethu ngoba uzogcina sebala ethi ngake ngaba nani into zami zavaleka zaphela nya. Buza mkhulu. Mbuyiselo, do you get umkhulu ne clarity aylethayo? Ngimthola kahle kakhulu Manelisi mfowethu and akhulumayo umkhulu impela nje uyihlaba esikhonkosini konke akukhulumayo ngeke ngize ngiqamba amanga ngithi kuyinto engingayizwa kodwa yile ngubo le ekufanele ngiyifake phansi komcamela ngabe ngiqamba amanga mangathi ngiyayazi ukichaza nje Dokotela Mkhulu Fakazi Mlaba. Alright le ngubo ekuthiwa
ingubo lekuthiwa injita ibhayi lele ngathi libamba umbalo maruni nomhloshana ngishiso ukuthi ngoba wena unale moya yamandawe kakhulu so kufuna sibambe lento kuze kuzobambeka lamandla akuwena ngiyacela mfowethu futhi ngiphinde ngiyacela ngiyokutshela makuyikhona mana kulezi izinto zomathwasa nabantu abanemoya awembathwa wena imimoya ilogogo nje ohamba naye ogcina azavuka into eyisikhwele ngangokuthi uma uphila nomuntu wesifazane ugcine sehliphiza athi wena unake abanawabo kodwa yena akawumnakile uyangizwa mfowethu mkhulu Fakazi Mlaba lapha umoya wamandawo nje ukuchaza nje before sijedele uchonco umoya wamandawe umoya osondelene kakhulu nezithunywa futhi ozwana kakhulu namazi ogcina nawo uma ungawunaki ugcina uzuyilimaza impilo yakho ngangokuthi ungakuhliphizela uzukulimaze ngisho into ezimizwa yingakho lo mfowethu kufanele ahambe ayofuna lendwangu uzobambeka ngoba ngizogcineni gcine kuthiwa useyagula kuthiwa ama-ulcer kuthiwa izinso kanti cha ile moya yamandawe okuyiyona okufuna silungise kulo mfowethu into zakhe ichume kodwa ngeke asebenze abantu ngeke alapha abantu lento yakhe isiphiwo nje senhlanhla esiqhamuka nalogogo kanina wakhe Chonco do you understand noma unayo follow up kahle kakhulu Manelisi asiqhubeze offline ngiyabonga kakhulu Manelisi sure Chonco siyabonga ukuthi uyakwazi ukuthi uyithole and kube khona neclarity ekhona kukhona lokho kukushisayo ngabe kuthinta umsebenzi kuthinta isimo sakho sasekhaya and uwafisa ukuthi ke uhlolele nje ngabe kuyini lengaka ebana lama obstacles ngokwempilo yakho kuma aspects ahlukene do call us ku 08615996 and sihlola live here on Indaba on Gagasi FM with uMenelisi wakandwandwe ukhumbule you can even drop nama comments akho lapha ku Facebook ku Gagasi FM usingabe kunjani thumela even WhatsApp voice note ku 0789342827 uzokwazi umkhulu uFakazi Mlaba ekuhlolela Funda to be a fundi on Ezomsamo isiko nokusiqaja indaba yezinto from 7 to 8 kusihlwa Gagasi FM Yona Gagasi FM with Menelisi wakandwandwe and today sibheka ithinta kakhulu ukuhlola and ngabe there is this issue ehlasele aspect nje impilo yakho ubona kuhambi kahle so isikhathi sokuthi kwazi ukuthi sihlolele I'm joined by udokotela umkhulu Fakazi Mlaba cultural aspect and traditional aspect. I'm now taking uSfiso Ngcobo usePietermaritzburg. Sfiso, welcome on Gagasi. Yebo sawubona kubantwana. Hamba kahle mapholobo. Philele kunjani? Sure, ake ngithi deeply issue nayo ukhona udokotela la umkhulu Fakazi Mlaba uthi akuhlolele. Ya phela siyaphila umfana. Angiqale ngibingelele kubaba kudokotela. Yebo. Ngicela ukuthi baba ngibhekele into zami imisebenzi ngeke uthi ukuthembise kuphinde kuphele angazi bathi mele ngiphindiki angazi nami ngijike ngingazi ukuthi isima kanjani mkhulu Fakazi Mlaba uSifiso uma ethu uyakhuluma kuthiwa ngiqale ngiqaqa into eyisifungo bopho esafungela unina wakhe kuthiwa impela einganeni kanina wakhe kungalungi lutho zingaganwa ingabikho into eyimpumelelo nento leyinqubekela phambili uthi ke kimi Jehova wasezulwini nina njengabantu okwakufanele niyobongwa ekhabonina wenu ngoba umama wenu ngendlela owayethwele kanzima ngakhona kwakufanele azalela umhlabathi abantwana bakhe bebhubhe mawulokhu uthi ukhala ngeinto zakho anuthi kimi umoya ingcwele wena kufuze ucebile unamabhizinisi useyikhundlene eziphezulu ngoba into zakhe impela ifike ithembise kube ngathi ziyakhona ziphinde zime uthi umoya kimi indoda singakhuluma size sihliphize nadlala umuntu nina owahamba wazofika endaweni yamathuna kunethune lathintwa kabi njengento engathi sibuya njengesimo sento engathi ngumdliwa lento imdalela isinyama nesigcwaco
ukuzwa phakathi kwabantu ngoba namanje ungaphila nabantu kube kuhle kusasa abantu bephinde bekujikele kube ngathi khona into oyenzile ngisho ungonanga lutho uthi kimi umoya oyingcwele qala ndoda ufuna isimo sente ubulongwe benkomo ufuna ubisi bese uhambe ekseni uye emanzini ahambayo ukhona ugezwa ofuna ukugeze wena kuqala wathi wena hayi mina sengigezi wathi umoya oyingcwele uqinisile ngoba ngisho uhamba abantu wena kawusizakali nezinto ngathi kazikulekeleni uthi kimi uJehova uma usugezile thola imali ewu20 bese uyofuna umuntu wesifazane kodwa osonta eNazaretha okhulekayo ufika uthunikelela izidalwa ohamba nazo uyobe sekubusisela amanzi uzosinda ngamanzi nezinto zakho izovuleka ngamanzi ayikho inyanga nomuthi oyokusiza awukusizi namanje mawuthi uyawuzama thathena siso cha akunjalo impela kunjalo umuthi ayingeke umuthi nje ayangusebenze ngiyawusebenzisa kodwa naso ngibona vele ukuthi ngeke ngikwenze lutho awusebenzile futhi kuyenzeka uthola ukuthi akuqedi umuthi then yabona mfowethu ngiyaxolisa man bona vuka ekseni uthathe lobisi uthathe lobulongwe kunento ofuna uyenze emanzini ofuna uyigeze uyilahle eyisibopho wena njengomuntu ongathi ubathi uhlakaniphe kakhulu uzoba uvusimuzi uboshwe ngamabomu uma usabathe uyathi uboshwe ngamabomu wena kuze ngabe unemali uyalekelela uyakha limikha kodwa kunento eyisibopho ekubopha hamba uyogeza lento ngoba iphendulwe nento eyithuna bese uyonikelela labantu ohamba nabo abathunjwa kodwa kuthiwa kube umuntu wesifazane okhulekayo sekhulile umama ngiyambona lo muntu ongathi unomzimba ongathi umama osonte eNazaretha ufika unikele nje ngo20 bese kubusisela amanzi nekhandlela elimhlophe neliyena izinto zakho ziyovuleka kodwa mawulokhu uthi uzohamba kuthina sikunika imithi angeke kusize kunalokho izokudonsela isigcwadwa ake ngime Sifiso yakwazi uyithola from udokotela omkhulufakazi Mlaba ngiyayizinto eshoyo ukuthi iyona cause kuningi akushoyo ngoba ngageza impela ngawubulongwe kodwa angibonanga kuhlupho sho kuphinde ukulandele nje konke lwadike kusho and uzoshiya nekuma contacts akhe towards the end of ishow ukhumbula ukuthi I'm in conversation with udokotela omkhulufakazi Mlaba so khona cultural and traditional aspect so uyakwazi ke uhlole live on we on Gagas FM with uMenelisi wakandwandwe kwindaba isinto ezikhuluma indaba ezithinta kakhulu ukuhlola namuhla ngithatha ama calls akho ku 0861596596 singabe kuhamba kanjani and njengamanje ngithatha ke uThami Mkhize ulapha ePeter Maritzburg Thami Mkhize welcome on Gagas yebo baba kuhamba kahle khabazana hayi kodwa mkhulu sure ake ngisithuke uthini I'm joined by umkhulufakazi Mlaba cultural aspect Thami Mkhize Thami yebo baba yes Thami ungakwazi uthola ukuthi kuhamba kanjani usitshela indaba yakho then uzokwazi iphendule la ekuhlolela umkhulufakazi Mlaba mina nje impethu inkinga ziningi la ngoJuni kwashayisa imoto yami ngaphinde ngathola enye yaphinde futhi yaba nenkinga kuningi nje sihlanga sangene nje so kodwa ukukhathaza kakhulu namhlanje lokhu kulinyalelwa zimoto ziyalimala nje ukhona enye insizwa ngiphinde ngayibona ngiphuma emsebenzini yasho ukuthi hayi ngibhekile nje ngazi ukuthi nayi nabantu abadala yasho ukuthi hayi into zakho nje ziqaqekile ilapha nalaphana so angazi nje sengihambe kakhulu izinto ukuthi ngiyayihlanganisa Mkhulufakazi Mlaba nakama accidents lokho efike njalo ngifisa ukuthi umfoka Mkhize uma siqala sikhulekela yena siqale silungisa indaba yomsamo kubo umsamo wakubo uyadidizela ngalendlela lento eyisimangaliso uyabona masilanda kahle kube ngathi kunomuntu owayifuna ngathi abathandaza yena bekhuleke yena abe ubhongoza yena uma sithinta indaba yalomndeni kodwa ke ake siphume lapho sithinta indaba yempilo yakhe ngoba uthi kimi uJehova uma sithandazela lento nakuyo ngibona kwehla isimo sento eyisikhali phekwe ekhanda lakhe kuze kuqhume into eyisibhamu njengomuntu ongagcina bhiqwe ngobende inyama ungayidlanga bethu wenza into ethize kodwa engonanga
lutho uqobe egameni lomusa uyazi kungaphuka inkulumo Mkhize ugcina uyongena ngempela ejele kodwa ungenacala namuntu uthi kimi uJehova ikhona into ekwelekayo wena njengomuntu owaganiselwa umuntu ongasekho lo muntu uvuka ahlale phekomzimba wakho azenza umfazi manje egameni lokuthandaza wathi umoya ingcwele lento izawuhliphiza ubudoda bakho ihliphize nomuntu ufuna ukuthatha umfazi wena ugane wathi umona amandla uzogcina uthi yothola bese kuthiwa kumuntu eyisithembi noma kumuntu engabafazi ake ngikhiphe ikhambi indoda ukuze wena uzokwazi ukuthi uphile ngoba ukhathazekile uthi ke kimi umoya onamandla kaThixo awuhambe mfethu uyofuna lesisihlahla okuthiwa umgano uthi kimi uJehova ufike unikele esihlahleni esingajwayele ukudlula abantu khona ufike unikele nje ngo2 uthi uzonikelela impilo yakho ngoba okungihluphayo ngibona uyadayiseka wena noma uthi uthinta indaba yomsebenzi kunezimfamona ngempumelelo yakho bese kuhlala igama lokuthi wena ngathi uzenza ngcono noma uzenza ukuthi usile awuphendule kancane mkhulu Fakazi Mlaba let me ask ukuthi mayihambe yonikela kulesihlahla somgano ngo2 uzokwazi igwemeke yini lama accidents lokho efika eyimoto ama accident ngeke zigwemeke ngeke zizegwemeke lezi ingozi engakaqala yena ayosusa lo muntu aganiselwa unomuntu owafa ngengozi vele umuntu ofuneka kuye uye hayi imoto so kunomuntu owasetshenzwe ethuneni owafa ngento eyingozi aganiselwe yena lo uhamba nethuze elinegazi phakathi njengomuntu ongagcina esebulawa ngabantu noma agcine kuthiwa naye ingene engozini okanye angene ejele kodwa aboshela into engacaci kahle manje mayilokhethu uyakhuluma naye kube ngathi ngamhlambulula ngize ngibuza ukuthi wedoda kanti kuneyinhlanga yini eyisegazini noma wagcatshwa yini wena kanti enyangeni ngoba nakhona kunephunga elibi elibuye emzimbeni wakhe liphinde limdayise kubantu ngoba abantu bengaba bahle kuye kodwa futhi masebesithela bamkhulumi kahle kanti ukuchaza nje isihlahla somgano isihlahla kakhulu esitholakalayo nje eindaweni from the periphery areas endaweni ezisemakhaya isihlahla esitshe nje sivulekile ukwazi usibone mawuthi uyakwazi emakhaya uconsult sithele ukuba brownish nyani kwazi sichaza sikhulu sinesiqo nje sivulekile bese sikwazi futhi ukuthi sibe nalamahlamvu noma ama leaves akuhlaza wena wabona ukuthi ngabe kuhamba kanjani in terms of like uma ubheka isimo mawukuthi uyakubona udaba like Gumtree like kodwa ke wamagana isihlahla nje lesuthi ngabe sihamba kanjani ukusichaza Thami uyayithola ke incazelo kaMkhulu Mlaba Fakazi nanokuthi ukwazi kupho ozokumele ukwenze ukwazi usizakala impela ngifisa lokho njengoba umkhulu eshanje kunjalo yonke into iyona impela sure Thami umkhulu uzokwazi eshike nama contacts akhe ukuthi ngabe kuhamba kanjani ngithatha ama calls akho ku 0861596596 ukhona uSenzo Thusi usemnambithi Senzo welcome on Gagasi yes Senzo ngathi you on the road la cela uvale nje iradio so that ukwazi uzwakale kahle on air indaba on Gagasi FM with umenelisiwa kanjani uthatha ama calls akho ku 0861596596 sithi ngabe kuhamba kanjani Senzo welcome on Gagasi ngicabanga ukuthi ubaba uyangithola sure ukhona la nomenelisi umkhulu nawe uyakuzwa akwesizwe udaba lakho Senzo mina baba nje inkinga zami zewuthunje kuphela ibalekile kubena 1 nginenkinga yokuthi abantu engizwana nabo baphuphumelwa abantwana 2 nginenkinga yokuthi umsebenzi angiwutholi nje osile kodwa ngendlela abantu engizwana nabo abaseyikhundleni abaseyindaweni zokusebenza eziright uma sikhuluma abathembise kakhulu impela ukuthi ngizosizakala kwiqiqi sekushintshile sithi isikhathi angazi kokuphi Mkhulu Fakazi Mlaba ngizofisa ukuthi umfoka Thusi akathole indlela yokuthi athulwe uyabona mayilokhethu uyakhuluma ngibona kunento eyimimoya emembathayo emsindayo kuyena emzimbeni manje uthi kimi uJehova uma imembatha lemimoya ifika ngento elulaka bese yalwa nayo iyodwa nje egazini lakhe akahambe lo mfowethu athole umuntu okwazi ukwenza lokho abathi ngamagobongo kodwa engadla amagobongo njengomuntu othwasayo kodwa abe umuntu ongathi uyathulwa ususwa lento eyimimoya noma kugezwa lemimoya
mimoya ngoba ibuya ngesimo sentelulaka bese igcina isihliphiza izinto zakhe uyabona mayilokho ethinta indaba yomsebenzi impela kunomsebenzi wakhe omuhle uthe wena usemnambethi mina ngabona bemkhomba eMpumalanga ngathi ngasi yofuna indawo zakoMpumalanga zakogoli ngathi mina kuzokwenzakala kanjani pho akahambeke yena lo mfowethu afune lento okuthiwa impepho ekuthiwa inkondlwane bese yaqhuma ngalempepho ukuze kuzokwehla lamathunzi emimoya enjani ke leyo mpepho omkhulu ufakazi Mlaba impepho lengazuthi imhlophe ihlukana khona le yesiZulu kube khona le yamawe khona lekuthiwa inkondlwane engathi imhlophe athole lempepho akafuthe ngayo lo mfowethu ngoba sifuna ukudiliza lo mthwalo kuyena ngoba uma singathi yena akathabathe lo msebenzi o indicator kuye uzoyifaka enkingeni ngoba labantu abavuka phezukwathi babe nezinkinga zakhona kanti vele mayilokho ethinta lesisibongo sakwaThusi singahamba size singene siqoqa umndeni sihlale phansi sishaya umhlahlo ngoba kunokuthakatha phakathi kulomndeni kuyathakatha kulomndeni wakwaThusi hayi kancane kodwa ke lapho asikho kodwa lo mfowethu akathole lenkondlwane agqume ngayo into zakhe zizovuleka inhlanhla unayo kodwa ekugcineni uthi kimi umoya kunento ebuya kabi kulomfowethu yazi lomfowethu uzogula kabi aqale bomuntu ongathi ucikika lamehlo bese kuluma ikhanda njengomuntu ongathi unenkwethu uthi kimi uJehova kunesichitho esimgadla kabi lomfowethu egameni lokuthandaza ngoba lento ibuya kabi besiba into engathi isithwalo sakubo uma yethu uthola ingane yena athi ziyalahleka kwathi umoyengcwele kufanele lo muntu ngathi kunento eyisishingishane ahamba nayo igcina kwasana isimvusela inhliziyo encane nolaka bese kube ngathi ngadinwa vele uzophila nomuntu wesifazana ahlukana aphile nomunye behlukana awuphendule mamfene yes Thusi uyayithola la ukuthi umkhulu kuhlola kanjani ngiyithola kahle indaba ezithu ukuthi kwabanye mangihamba kwake kwavela ke noma wami wakufakaza ukuthi ngumuntu ombethe so kwagcina manje kungidida ukuthi ngabe inkingi ikuphi iseceleni nje noma ingomembatho wami direct kulaphi la kukhona manje ngimthola umuntu ongitshela kona ngomembatho wami ukuthi kumephi khona ngoba nawo nje since kwathi nya angisawuphupha ngazi iminyaka amingaki angiphuphi nje lutho iclarity mkhulu noma ngabe kuthiwa uyasuka manje Menelisi uyombula ingubo yakhe ngeke iziyembuleke ngoba kunalamathunzi abantu abavuka nemoya kuyena ingakho ngithe akathola umuntu ayazomthwasisa azomphahlela lempande kugezeke kuthulekele emoyeni nolaka kuyena bese kuyima elandelela izinto zakhe zobunhlanhla ngoba lento yenza ukuthi inhlanhla ikhahleleke kulwa into ubudlozi egazini lakhe bese buchitha yonke intathu isondeze eduze kwakhe yena izomphilisa ngokuhle Thusi uyayithola ngiyitholile baba ngenelisekile sure clear yona igagasi FM ngithatha ama calls akho ku 0861596596 and sihlolela live as issue iqhubeka indaba yesintu and I'm joined by udokotela omkhulu ufakazi Mlaba do call us ku 0861596596 kuze ukwazi chike usizakale here on Gagasi 89.1, 88.6 and 98.0. We got the millions covered. All over KZN. Yes, you're on indaba yesintu on Gagasi FM and with Menelisi wakandwandwe. Today we siyahlola live on air uthola consultation from udokotela omkhulu ufakazi Mlaba. I'm now taking uSlindo Kuhle Duma usempangeni lapha kwaDlangezwe. Slindo Kuhle, welcome on Gagasi. Menelisi. Khamba kahle? Khamba kahle kakhulu, ngicela ukukhuleka nomkhulu. Siyabonga masiyavuma. Ngicela umkhulu ngibhekele ngesimo sempilo yami. Ngibona sengathi kuhamba kungenzi sense. Ngangahlola online a couple of times but I just feel like into bengihlolela yona align nami kahle. So you uhlola live on air noma online kwamanye ama platforms? Yes, I have came in on air before. Okay. Oh yeah. Mkhulu, uthi izinto akaboni kahle la uSlindo Kuhle. Uthe uSlindo Kuhle ungakwaba nesibongo. Uthi uDuma. Dube. Dube. Unyamazana. USlindo Kuhle, uma sithandaza mntanami sikhulekela wena, lithi izwi likaNkuluNkulu ukhulekise kakhulu ngane kagogo. Uyabona uthema uqala ukukhuluma
ngabona kushintsha izulu laduma ngabona kudlula lokho abathi anyamba wathi umoya ingcwele uyazi ukuthi wena uhamba nomakhandakhanda inyoka leyasanzini ngibona lento ifike yakuthandela umzimba wonke ngathi mina siyohamba njani nalomuntu emanzini ngoba uma sihamba naye singaba nebhadi engabuyi mangathiwa asithandazanga kahle ngoba kunento enkulu eyiphiwo esihlala phezukwakhe ngize ngabona uguqe phambi kolwandle kodwa ngakubona ubopha into eyinsonto le ibhidani le unhlobo zonke okhalo lwakhe ngakubona uphethe into eyisikhali sethu sikwami imbuzi yabamhlophe wathi umoya ingcwele kaThixo ikhona into engamandla mntanami engihluphayo kuwena egazini kodwa lento ihamba besilwisana nesimo sento eyizizwe zamabutho eyiphila kuwena egazini ngoba lento uthi kimi uJehova asiqale sibe ngabantu engathi siyakuhlanzisa wena kunodoti owawudlayo oyisikhafulo sezizwe zamabutho wathi umoya ingcwele yazi masingayinaki impilo yakho kungahamba kuvuka umzwangedwa kube ngathi ungahlala wedwana wathi umoya ingcwele mayiqhubeka lento wena uzogcina usuthatha isinqumo esibi kube ngathi ungakhetha ukufa kunokuphila wathi uJehova ikhona into eyizizwe kodwa elwisana nesimo sento eyizithunywa zakho uqobe egameni lomusa lento izawuhamba izikuhluphe mangithi mina ilidliso ngoba ngibona izimisi izihlala ngaphakathi phezulu kwesimo sento eyisinye sibelethu awuphendule kancane Lindo Silindo ngiyeva in terms of ukuthi ngihlala ngedwa kakhulu that's very true umuntu ohleza yedwa yes ngiyaxolisa manje lento izogcina besimhlupha lo sisi ngoba ngithi mina ingena kabi beyisimo senteli idliso uyabona lo muntu kube ngathi nami manginabantu ngingahlala kodwa bese kube ngathi ngaba nesikhathi sami ngedwa angazi lo sisi ukuthi engenza njani akathola ikhandlela elimhlophe neliyelo nalengubo lengathi ngumNazaretha akakhuleke ngayo kakhulu uqoba ngifuna kulokhu ngikhuluma nezinto lezi ezifana nezichitho abamgadla ngazo nezinkulumo abakhuluma ngazo angifuni ukugxila kuzo ngoba mina egcineni lo sisi ngimbone egcina naye kube ngathi singagcina sesimfaka ngisho into ezibuko zamehlo simkhathazela amehlo wathi kimi uJehova impela uhlakaniphile yena wathi mona amandla kodwa kunento embophayo bese ube ngathi singahlehlele emuva sivuse isibongo sakubo sivuse sasekhaya kubo kayise wanina okanina wakhe nesakwayise wakhe kube ngathi siyaxoxa sixoxe kukhona izinto ofuna siyilungise ngoba unesiphiwo lo kodwa manje isigcino sakhe uzogcina selokhu ekhala ethi hayibo mina ngikwenze konke kodwa mase kufanele impumelelo ikhanye ivele ngidukele nje ningazi ukuthi kanti yini lebophi into zami zingacaci kahle nama ngilokhu ngithi uyangizwa we Silindo kuhle kwathi uthola umkhulu yes ngam understand actually the first step for me to do kumele ngithole amakhandlela mkhulu ikhandlela elimhlophe neliyelo mama bese kube ngathi ungathola lengubo lethiwa umNazaretha emhlophe kube ngazuthi nga uyajwayela ukukhula awuyenze njengento engathi isport sakho lento yokukhuleka Silindo ngoba uyabona uma uthi uhamba kubantu uzoze bekushintshele kwasabona abantu uthi uyofuna usizo bephinde bekhuluma enye language uthi umuntu awuthola ikhandlela elimhlophe neliyelo ngoba kukhona into engihluphayo eyizizwe wena oyithola uthi ufuna usizo kodwa kuphenduka amatafula manje uthi umuntu awukhuleke wena nje wena uzoyisiza wena uzoyikhulekela wena lento ikuwe egazini uhamba nomakhandakhanda uma uzokwazi ukuthi uthole umuntu othandaza akuphekezele ungangene emanzini ufike unikele nje ngemali emhlophe futhi uthole lamanzi ayisiziba ngoba lento izokuyisa phansi siyozwa ukuthi uSilindo ushawe isiyezi wawa kube ngathi uthakathwa ngabantu kanti lento eyinkanyamba yasemanzini ahamba nayo uSilindo uyayithola Silindo yes ngiyayithola and then lokho ukwedliso nakho ngizoyisiza khona noma Uyabona ngifisa ukuthi uma ukholelwa emzini Silindo sizothathazela nje amanzi sithandzele amanzi njengenalutho
phalaze kuphumele ngoba lento izizwe mntanami izokulimaza ngakhuluma ukujula izokulimaza yabo mangithi esinyeni isibeletho sakho kukhona into engihluphayo njengomuntu ongathi manje wena uwonakele ngaphakathi sizothandazela amanzi uwaphuze njengetiye kunezilwane okufanele zishe ngaphakathi wena ngoba khona into engigidayo ngempilo yakho kube ngathi kunomuntu owumfazi owumama okubambile wena ukuthi impela into zakho azime kube ngathi ungahlupheka uzugcina ufisa ngathi ngawuyafa kunokuphila umkhulu ubufakazi mlabo zokwasishika ama contacts akhe la Silindoku uzokwazi uphinde usizakale futhi singabe kuhamba kanjani uyobuya ke mase sivulekile sebane open line njalo nje the first week of the month maku Wednesday ukwazi ke ushare story usinikeze nayo i-feedback ndatha ke nama comments akho ku Facebook page uzithi ngabe usizakala kanjani uCandy Crush uthi ke ngiyabingelela mina ngicela ukubuza kwenzala kanjani uma uthi ke uhamba nomuntu uthi ke kugcwele nje into eyigazi walimala engozini yemoto uthi ke usebuya nasempuphumeni kodwa manje akasazi lesigameko ukuthi senzakala kanjani mawuhamba la kuyavela ukuthi unesimo sengozi yemoto negazi ukuthwela abakhona hamba kuvela kodwa kuthiwa udirector siwempuphumeni kulufakazi mlaba usizakala kanjani uCandy Crush la ufuna umuntu ohlolayo ngoba into ebalekile mawuhlolela umuntu ukuhlolela umuntu akusikho ukubiza igama lomuntu akusikho ukuthi wena uthakatho ubani ukubulala isizwe kodwa kuyenzeka igcina ithunywa zikhombisa into enjalo okubalekile ukuthi umuntu ahlukaniseleke njengoba ethi uphupha nje umuntu egcwele igazi akabukeke umuntu ohlolayo ukuthi umuntu asetshenzwa ngaye noma umuntu wakubo ovuka naleli igazi noma kunabathakathi abenza into ethize ngoba kufuna ukuthi kube khona umuntu odlula ngegazi la ekhaya so ngamanye amazwi kukhomba ukuthi kunomuntu oyisidalwa owayinamandla athize emndenini wakubo owafa ngokuchitheka kwegazi uvuka kuye lo muntu engagezekile fanele emthola ukuthi ubani bese kuba nempande ethize azokhuluma ukuthi sibanibani ngiyageza namhlanje ngiyakuvala amanxeba ngiyakususa igazi bayisidalwe sihle ukuze into zakhe izoqona uzanele mthethwa uMandebele uthi ke ngicela nami ungisiza lapha mkhulu ufakazi mlaba uthi nginenkinga nje yesithunywa sengize ngajikelwa na umndeni uma nje ke silala endlini silala ku right kodwa uma sivuka kuvele nje kube sekunzima angisakwazi ukuthi siba ngibakhulumise ekhaya kunzima ukuthi kwanoma ongizala esiswini asakwazi sibe nobudlelwane obukahle kwenziwa yini loludaba likazanele emthetho waMandebele mkhulu fakazi ngicela ukumsiza lo uma mthetho ungabe umthethwa uyazi uma uthi uyalanda udaba lwakhe bathi kunomuntu oyinyanga kodwa oliswazi ongwakwadlamini okwahanjwa kuye kuboshwa ngoba bethana bedungana kangaka ekhaya akuyona into eyenziwa ngabantu yinto ekhona ebusa emndenini wakubo efuna ukulashwa ekujuleni kwakhona lona masibamba ngokukafushane akayofuna ibhayi laseSwazini ngoba mayethi uphila la unje ngomuntu ongathi ubunhlanhla bakhe namandla akhe adonse eSwazini wahanjelwa kumuntu oyinyanga oyiswazi lo muntu kuboshwa izinto zakhe ngoba naye kufuneka ukuthi agcine azathatha isinqumo esibi ngoba uma ilokho ethu uhleli uzafisa kube ngathi ngaya kude noma ngiyohlala eCape Town la ongenamuntu khona wakithi ngiyiphilela impilo yami entsha ngiyiqalela impilo yami kahle yinto yokwenziwa bamshange izilwane zaseSwazini Thatha nama comments akho ku Facebook you can uwabhala futhi na 0789342827 kuze sithi ngabe uthini thatha ke nama voice notes akho Igama ngusiphelele ngwakandaba from eNewcastle baba Mthiyane ngisacela baba Mthiyane ukuthi ungicelele kuba bomlaba laba angibhekele indaba zomsebenzi sine kuhamba kanjani ngosabathe ngiyazama nje angithola ukuthi kwenzakalani umsebenzi ngiyazama ku applyela ngithola apply maqoqo apply kodwa ke abangiphendule nangu siphelele mkhulu fakazi mlaba ngiyazi ukuthi la khona uyezwa kunomuntu wakubo wafayo kodwa lo muntu wangcwatshwa kuthi ufi kodwa engafile ehamba ngesandla somuntu oyisihlobo umndeni kubo
lo muntu ubuya kabi abe yipunzi kulomfowethu mayethu uyakhuluma ngoba mayithi yena ufuna umsebenzi kuthiwa ngiqale ngifune lokho abathi i-driving license. Uma eseyitholile le license noma iphethe ngesandla kwasekuthiwa lo mntwana akakhulekiswe kakhulu kodwa mayekhulekiswa kube ngathi kukheliswa lo muntu owafayo kubo kodwa esengafile ehamba ngesandla somuntu oyisihlobo mndeni unjengomuntu ongangenile emndenini obuya kabi abuye ngento eyisihlava esibi bese kube ngathi ngabadonsela isimo sento eyisinyama. Ake ngimlaphe ke lo mfowethu khona ngelinye ilanga ezobona ukuthi lento ngempela iyasebenza. Awukufuna mfowethu impuphu lephekwa ngayo uphuthu bese uthola nje amanzi ucele bekubusisele bese uphuma ngaphandle ufake lamanzi nempuphu phakathi ufike ugeze ngalamanzi analempuphu ungayisuli lempuphu ugqoke phezukwayo uziyolala nalempuphu. Ukhona umsebenzi wena engibona uthinta bese uyakhanya kodwa indawo ozoqashwa kuyo sekulunga into zakho indawo lengathi kwamasipala phakathi kodwa uthole lempuphu ugeze ngakhona into ezodilika bese kuvuleka inhlanhla yakho inhlanhla ikhona nesidalwa futhi ohamba nasesihle sikhona into eyinkinga ilento engikhuluma kuwena ukuthi ivala ubunhlanhla bakho. 0789342827 indaba yesintu. Today sihlola live here on Aon Gagasi FM with Umenelis Wakandwano. This evening I'm standing in for Alex Mthiali. Ngiyawathatha kama voice notes akho ku 07893428 ukwazi 2827 uhlolele live 0789342827. I'm taking your voice notes. Sanibonani Gagasini uzama Ntombela lo khulumayo. Ngisacela bandla umkhulu angibhekele nami indaba yami impilo yami ukuthi khamba kanjani. Ngibuye ngingaboni kahle in terms of umsebenzi yemalini nasempilweni nje. Ukuthi yini ngabe i-wrong ngami. Ngiyawathatha ama voice notes akho 0789342827 kuzokwazi ngabe uzithi ngabe kuhamba kanjani. Uzokwazi ke ekuhlolele khoma la umkhulu ufakazi emlaba. Bonana Gagasini ngwakamazibuko sibonga bengisacela umkhulu akangibhekele nje kancane into zami. Mkhulu? Ya ngicela uqala ngalapha ya ngodadewethu uzama. Uyazi uzama ukubone la inini ngabe ngiyambuza ukuthi uyayifaka lezi icathulo ezinde angazi zibizwa ngani noma kuthiwa amaqhofa ngisho kanjalo ngolimi bakithi. Manje ngibona mayihamba kunabantu abambuka kabi bese umuntu ongazi uthi yena uyayitshela noma usile kunabo angazi ukuthi ugqoka kanjani uzama ngoba uvuka ngisho iselibi egqokile kube ngathi yena uyabukisa bese kuvuka isimo sento ewumona wathi imudova uzama kunento ofuna ayisuse egazini lakhe ngoba wathandwa umuntu wesilisa eyimisele kakhulu naye wathi moyingcwele kodwa kwavuka umuntu wesifazane walokho ephosa into eyizigadlo phezulu kwesimo setenga umzimba wakhe. Kunesikhathi uzama lapho okuke kuthi khona heqe uvalo kube ngathi naye uyathuka engazi ukuthi uthuswa yini wathi moyingcwele zigadlo lezi lokhu ziphila kuye man egazini wathi moyingcwele akahamba afuna indlela yokuthi adilise nomthwalo weyichitho eyitheli phezulu kwegazi lakhe ngoba inhlanhla yemali nomsebenzi ayikuthi ayikho kodwa kunento eyaphehlwa ngaye egadlo omunye umuntu wesifazane. 0789342827 and when you send a voice note ube specific ukuthi kuphi lokho kukuhluphayo ungabe umsebenzi ngabe wasekhaya or about any aspect of impilo yakho ukuze sikwazi idlale kahle ne voice note yakho nomkhulu ekuhlolele ebona ukuthi ngabe konakelile. Indaba yesinto on Gagasi FM taking ama voice notes akho ukugcina as I'm joined by umkhulu ufakazi mlaba uyakwazi ke ekubhekela ukuthi ngabe kuhamba kanjani uzwe ukuthi kuthini nje nokwakho okudinga ukuthi usizakale ngakho here on Gagasi FM. Thatha ama voice notes akho ku 0789342827. Sanibonani Gagasini Melelisi ngibingelele na kumkhulu Phumlando wakangwenye cela umkhulu angihlolele la ngokomsebenzi. Mkhulu ufakazi mlaba nangu Phumlando Ngwenye. Ngiyaxolisa Ndwandwe kunomuntu elokhu engihlupha esimshiye ngemuva othe ungwakwamazibuko.
Angasho lutho yes Yes, Longwenya. yazi le nda yakwaMazibuko ikhathazekile futhi ikhathazeke ngempela ngendaba le kade ithicela ukuhlolelwa ngayo. Manje ngihlupheke uma ngilokhu ngithi ngiyayithandazela ngayibona ishona phansi kwangathi kuvodloka umhlabathi iyagqibeka. Akaphuthume lo mfowethu afuna insonto ebomvu nensonto lelihlaza bese kube ngathi uyaphothelwa yona ifakeke okhalo lwakhe. Yena ukhala ngempilo kodwa khona into emzingeza njengento eyithunzi lokufa. Bese sihamba mfowethu sikhulume nalo mfowethu lo ophuma manje abathungwenya. Lithizwi likaNkuluNkulu uma lokhu sithi siyamthandazela yena ngangiqale ngimphuzisa amanzi ngiyamphalazisa. Uthi kimi uJehova unento embi ayidla ngibone esifubeni sakhe ngaphakathi kugcwele into engathi inkungu. Bese kube ngathi lento ingamdalela into ewusi. Wathi umoya ingcwele kwangasilo nje idliso ngoba babeqonda ukumbulala kodwa kwakuyinto okufanele ukuthi imdalela isigcwagcwa phakathi kwabantu besibopha isimo sento ubunhlanhla bakhe. Lo mfowethu uma ezolapheka kangavela gezwe nje kuphela kodwa akavuke ekseni afika phalaziswe kulamanzi agijimayo bese yagezwa yena uqala. Uthi kimi uJehova bese kuba khona izibani eziphakanyiswa kuye siphakamise lobumhlanhla bakhe obuqhamuka nesidalwa sasekhona wakhe. Hayi yazwakala mkhulu ufakazi amavoice othi kasavela afika ngomningi bawo into ongayazi it's flooding yabona ne screen la monitor ngiyatshela ngaba ne shutdown ibreakeke ngenxa yama voice notes akhona. Mkhulu ufakazi mlaba ke how do you get hold of you utholakala kanjani? Njalo makulesine nangolesihlanu lapha ku Smith Street eThekwini uSangro House office number 315 sibela uyatholakala umkhulu Mlaba. Uma uzomcinga einkundleni zokuxhumana ku TikTok umkhulu Mlaba, Facebook umkhulu Mlaba, YouTube umkhulu Mlaba. Inombolo zakithi zibizeka kanje u076 492 110. Uyiphinda nje mkhulu 076 492 110. Eyesibili u063 702 1026. Uyiphinda nje yesibili mkhulu ufakazi Mlaba. Eyesibili u063 702 1026. Mkhulu ufakazi Mlaba, thanks ukuthi ube a part of the show this evening. And this show was produced by Mr. Spelele Nzuza. This conversation was with Gagasi FM app on the digital side of things. We're now Frank Nzimande of Frank Caesar. We was to be part of his show this evening. You can catch the conversation with channel of Gagasi FM la ku YouTube was we talk. Indaba njalo ngomsombuluko ngo7 kuya ku8 p.m. and on Tuesday to Thursday ngo6 kuya ku8 kusihlwa. Nazo zonke indaba zabasha indaba